Umqeqeshi we-Orlando Pirates Jose Rivera unethemba lokuthi iqembu lakhe lingayishayi i-Al Ahly emdlalweni walo we-CAF Champions League. Ibhakabhaka lizodlala nompetha base-Afrika e-Orlando Stadium ngomgqibelo ngo-3 ntambama. URivera ulindele umdlalo osheshayo futhi ubona kuyithuba lokuthi iqembu lakhe lithola amaphuzu amathathu futhi liqhubeke nohambo lwalo kulo mqhudelwano. Ukhulume ngokubaluleka kokukhula, ukuzethemba nokuvuthwa njengeqembu. Lo mqeqeshi uphinde wagcizelela ukuthi ukudlala ekhaya kusho ukuthi umphumela abawufunayo ukuwina kuphela. Abadlali bakulungele ukunikela ngakho konke okusemandleni abo ukuze bafinyelele kulo mgomo. Njengoba abadlali abaningi bebuya ekulimaleni, uRivera usenabo cisho bonke abadlali bakhe abakhona kulo mdlalo. Abadlali abafana noGoodman Mosele noMonapule Salenge abebengekho phambilini bazilolonge neqembu kuLwesihlanu. uRivera ukuqinisekisile ukuthi bangu-36 abadlali abakhona, kanti bambalwa abadlali abasalulama ekulimaleni isikhathi eside. Uphinde wagqugquzela abalandeli bePirates ukuthi beze enkundleni bazokweseka iqembu. uRivera ukholelwa ukuthi abalandeli banikeza abadlali amandla engeziwe futhi ukusekelwa kwabo kubalulekile empumelelweni yeqembu.